ngifuna lokho phela zongijwayela kabi. Sanibonani. Ninjani? Asikwebo. Mina ngisatela labo bhuta ababili ngifuna uzoshayela nabo mina la ngo-1 mina. Nezwa. Angifuni inkabi zabo ngifuna bona. Ubani oqala mshonini? Ubani? Asiqale ngalowa ngapha. Ubani? Ngifuna lowa ngapha. Ubani? Lowa ngapha ubani? Ubani? Uyazi ngifuna kwenzakaleni. Mina ngu-Floyd Mayweather. Ngifuna ukuzoshaya uMcGregor bazongifosela. Ake ningishayele ihlombe nonke mahhala. Alingenele leli ihlombe, ake nishaye ihlombe elikhulu. Isihloko sengoma sikho bazophuma ngizokhipha ingqondo kanyoko. Sithi